Iqembu elivikela isicoco seNedbank Cup iTS Galaxy lifuna ukuwuqala kahle umkhankaso wokuvikela lesicoco. Leliqembu lizovakashela iChippa United eBhayi emzuliswaneni wokuqala ngoLwesithathu. Lukhulu belibhekiwe kuleli qembu lakwaNdebele kuGladAfrica Championship ngenxa yokudla umhlanganiso indebe yeNedbank ngesizini edlule. Kepha ke izinto ziyiphikile iTS Galaxy. Nakuba isekhona inhlasi yethemba ukuba bafinyelele esigabeni sama-playoffs kubukeka kulivinde njengoba kusele imidlalo elishumi. Yize kunjalo uDen Malisela nezakhe basenalo ithuba lokuqeda endaweni engcono kuLog. Indebe yeNedbank abazimisele kuyivikela ifike kahle befuna into ezobakhuthaza. As soon as the Nedbank started, then things started changing. So we are hoping will happen this time around. It's only 6 matches. I mean, really, that we played in there. For me, that's little. People are playing 38 matches plus the Champions League plus the Cup. You know, they're not supermen. I mean, really, it's just that. Sometimes we like coming up with excuses. iTS Galaxy iChippa United. We understand that Chippa is a PSL team. They have experience, but I believe in the quality of the guys. Kulo mdlalo Malisela uzobe ebhekene neqembu ake asebenza kulo amahlandla amabili.